ngale nkathi bene-interaction lapho uSakhile umbonile uSima benolungelo, bese yamubuza uSima ukuthi, hawu kade kwenzakalani phakathi kwakho noLungelo? Bese ethi hhayi ubefuna ama-L_B nje. Hhayi uSakhile asheshe adlule futhi kuleyo nto, bese yamtshela ukuthi usedicayidile ukuthi uzomlobola. Sekuyashadwa-ke, nelala kakashadwa, kodwa asho ukuthi uzomlobola cause vele into ekade ifunwa ubaba wakhe le. UPhindile mfethu nje ujabulile bese efika kubo-ke atshela usisi wakhe uThandiwe mayelana nesixakaxaka sedrama ekade senzeka laphaya kaSenzo. Nje kusedi nolo noThandiwe naye ziyamnetha, uLungelo nje akasamtholisisi nje kahle, shuthi uLungelo ingoba u-stress-we yile ndaba kaQinisi ingakho engasenaso isikhathi saThandiwe. Mfethu batshela nabafana bandawonye bowu-2 bayanyiswa yo. Simangele ahambe ayokubaba wakhe ayomtshela ukuthi hhayi baba uSakhile usefuna ukulobola. Cela nizwe lo baba